Ngiyabingelela kumagumbamane omhlaba. Ngiyabingelela kubantwana bendlondlo, abantwana bamakhosi, abantwana benzuza. Indlondlo lekhulumayo, umntwana ohamba namakhehla. Sanibonani. Ngiphindile ngiyabuya futhi. Namhlanje ngibuya nje ngizokhuluma ngayo indaba futhi yamaphupho. Ukuthi sifanele yini singabantwana benzuza ukuthi sishare amaphupho ethu. Siwashere emndenini, siwashere kubangani, kubantu esizwana nabo, oshade naye. Sifanele yini ukuthi siwashere amaphupho? Mina ngizonixoxela ngelami side ukuthi amaphupho uyawathola ube nawo. Mawusuwasherile bese kuqala inkinga, kuqala inkathazo. Yabona nje mina kunephupho la engangalishera khona lokuthi ngiphuphe ngiyongena emanzini, bengijwiza njengofishi. Yabona ufishi usemanzini, kodwa mina bengiya phansi emanzini laphaya. Ngafika ngathola izindlu ezazikhona lapho. Kukhona le ndlu engangena kuyo mina. Kwakukhona bakhona phakathi. Kodwa engangikhuluma naye uyedwa. Ngikhuluma naye engichazela izinto ayengichazela yena zona. Mina ngangilalele. Ngithe ngisuka lapho ngase ngimbuza ukuthi hawu, nakho nje abanye abantu bakhona bakhulumayo la ngale kule mizi eminye. Wangitshela nje ukuthi cha, awuzile la uzonaka lezo indaba zabantu. Into yazi ofanele uyenze unaka lokho engikushoyo, unaka lokwala ekhaya. Wenze kona. Wasengichazela ukuthi mawuphuma la uzophuma uhambe uyephi. Ngaphuma ngahamba. Ekseni mangivuka ngaxoxela nje ilunga elinye lomndeni ukuthi ngiphupheni. Awu kanti sengiyazimoshela manje ngoba sebehlala bengigadile, sebehlala bazi ukuthi lo uhamba nani, unamandla, bayayifuna, bayayiphendula, bayayibuza, bayayiphendula ukuthi ngabe kwenzakalani. Awusabi muhle futhi nala ekhaya, awusabi muhle ngoba usuqalile ngathi uqala inkinga, wena ungaboni ukuthi uqala inkinga. Ngiyacela uma ngabe ufisa ukushare amaphupho akho, uma ngabe uzizwa ukuthi cha sekungaphekwa amandla akho, ngicela uthathe ikhona. Ube nekhona ekamereni lakho lokulala, kwigumbi lakho lokulala. Thatha ikhona nje. Ubeke ikhandlela lakho elimhlophe. Uthathe impepha yakho yamawele. Uthathe isinefu, insu emnyama. Mina lokho kwangisebenzela. Ngisho ngoba mina kwangisebenzela. Mhlawumbe nawe uzothatha okwakho ngendlela yakho osebenzisa ngayo. Ukodwa nje uguqe ngedolo. Guqa ngedolo. Buza kuma spirit guides wakho ukuthi manje nje bangiphupha leli phupho kwenzakalani. Ubuze uma ngabe uyaqala, ke sithi uyaqala nje ukuthi uthole ikhona lapha. Into kade ungayenzi. Awukuthathe lezi zinto engizishoyo, ukuguqa lapha phansi, ubize ogogo nomkhulu, ukhuleke gogogo nomkhulu abahlambulukile ngoba kungenzeka kakhulu ukuthi baseseney'nkinga ngoba usaqala, basangcolile, basadinga ukuhlanjululwa, basadinga ukwenzani. Chaza ukuthi nina enihlambulukile, ngiyakhuleka kini. Yimina umntwana wenu uyibize ngegama ukuthi ubani. Bese-ke uyakhuluma ukuthi hawu, ngibona nanka amaphupho, ngibona ini, ngibona naku. Uyasichaza ngithi izinto ozibonayo zonke ebusuku
noma ngibona ibhayi elithile bekubonisa lona, nanti ngiyalibona, ngenze njani? Ngenze njani? Ngithini? Kufuneke ngenzeni? Uyabuza ngithi imibuzo, uyabuza imibuzo, ubabuza bona, uyayekela, uyaqeda, uyayivala kanjalo indaba yakho, suyabonga. Ngo-12 ebusuku uyavuka, uyathandaza, uyathandaza, ubiza umvelinqangi, ubiza uNkulunkulu, ubiza uJehova, ubiza umdala wey'nsuku, ubize yena okuyena yena owaziyo ngawe ukuthi kwenzakalani futhi, ngoba amathonga ayazi kwenzakalani, uNkulunkulu uyazi ukuthi kwenzakalani ngawe. So biza uNkulunkulu manje, mbize umxoxele indaba yakho, umxoxele ukuthi nakhu la ngixakeka khona, umxoxele ukuthi ngicela ungisize, ungivulele indlela, ngicela ungisize, ungiphi light, ngicela ungikhanyisele inkazimulo yakho yamazulu, ngicela ukuthi mayingivezele, mayingikhazimulele, bese iveza konke okwami okufanele ngikulandele, okufanele mangikwenze. Angithi uyabona nje, kwesinye isikhathi uma uqala umkhuleko wakho kungakuhle ngokuqala ngokubonga, futhi ubonga uNkulunkulu ukugcina ukuze kufike lesikhathi samanje, ubonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nawe kubo bonke umzima, ubonga uNkulunkulu ukuthi uyena owaziyo ngempilo yakho. Namhlanje Jehova, ngisondela kuwe, Nkosi yamakhosi, namhlanje ngiza kuwe, ngizocela kuwe ungilamulele, nayi indaba engixakileyo, nazi iy'nkinga engihlangabezana nazo, nawo amaphupho engingawazi ukuthi mangiwenze njani, and angaphezu kwamandla ami, ayangithusa, amanye ayathusa vele. Manje ngenze kanjani? Moya oyingcwele, simakade, Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu wethu wamazulu, Moya oyingcwele, sondela kimi, ngicela ungene kimi, ngicela usondele kule ndawo engikhuleka kuyo. Uyabona, khuleka. Uyabona inzuza, hayi bantwana benzuza, inzuza kahle uNkulunkulu uqobo, uNkulunkulu wethu wamazulu, umvelinqangi, umqalisi nomphelelisi wempilo zethu, wakho konke. So sondela kuye, guqa ngedolo. Uyabona ngalesikhathi uguqe ngedolo, ukhuluma, ukhuleka, uvala umkhuleko wakho. Angithi ikhandlela ulikhanyisile leli elimhlophe, lilodwa nje, uyalikhanyisa, uyashisa impepho yakho ngalesa sikhathi ade usakhuluma namathonga, nekhandlela ade ulikhanyisile. Namanje nje bukhuleka, ukhanyisa ikhandlela lakho, bese uyakhuleka. Beqeda ukukhuleka licime, ungaliphephethi, cime ngesandla, ungashi phela, cime ngesandla, bese uyabuya futhi uyavuka. Mawusuvukile ekuseni, ubonga ukuvuka, ngo-12 emini uyaguqa ngedolo, uyakhuleka, ukhuleke, biza uNkulunkulu. Yabona, ngiyakuthembisa, lento engishoyo ngiyayazi ngoba yenzeka kumina. Kuthe sengikhulekile, kwase kwavela ukuthi okay, kwavela ukuthi hamba kanjani. Kodwa-ke angikho lapho, ngisemaphusheni mina owaphuphayo ukuthi kufanele yini siwashere, kufanele yini sinikeze abanye abantu, kufanele yini sivuse abantu esihlala nabo ukuthi wena uhamba namakhosi amakhulu, wena uhamba namandla, wena awukuthatha amaphupho akho kuba wakho, ngoba kungenzeka ekhaya udadewenu or ubhuti wakho or ubani, whoever lo cabanga ukumsherela lelo phupho, kungenzeka naye ukuthi kungenzeka uhamba nenzuzo, kungenzeka naye uhamba namakhosi uqobo. Manje uma wena uzoshera amaphupho akho kuye, awazi ukuthi abantu asifani, abanye baba ney'nkinga uzokuthi manje
wasephupha ngaka yena amaphupho mina ngingakaze ngiliphuphe leli. Hawu, wasethi ubona ugogo, wasethi ubona umkhulu. Hawu, yingakho kufanele ukugcine kuwe ngaphandle-ke kwezinto ekufuneke manje uyizilungise. Kungenzeka ukuthi unephupho nje, kukhona izinto ofanele uyilungise. Lawo kungakhona ukuthi usondele komdala wasekhaya, especially umama, uma engabe khona, usondele kuye, ukhona ukukhuluma naye, ngoba phela lezi zinto uzozenzela ekhaya. Uyabona, khona nje ongakushera-ke lapho mhlawumbe kumzali wakho. Mina umama, umzali ongizalayo washona ngina-9 years, washona, wathola ingozi yemoto, washona. So ukushona kwakhe ilapho kwaqala khona inkinga kimi, ukuthi awusenamzali, awunamuntu ozoxoxa naye, makhosi, awunamuntu ozoxoxa naye, u-endapha ukhuluma nabantu aba-wrong, uthathe zonke iy'ndaba zakho uy'nikeze abantu aba-wrong, zonke iy'ndaba zakho. Uyazi ukuthi ngiphupheni, ngiphuphe ukuthi kwesinye isikhathi ngixoxela umuntu, ngiphuphe inkanyamba, indiza yafike yenza ukuthi kimi, yenza ukuthi uyazibona ukuthi inkulu kanjani leyo nto leyo, ukuthi ungayitshela umuntu. Lo muntu uzotshela omunye, lo munye atshela omunye, nalo munye atshela omunye, seyafika laphaya usuqalile-ke u-invite ini evil spirit, u-invite ubumnyama, u-invite iy'phoso, u-invite iy'pirithi ezimbi, lezi ozofike wena bakunikeze zona manje, bayihlalise emzimbeni wakho, ukuze wena amaphupho ungasawaboni, ukuze wena ungasayiboni indlela eyaphambili. Manje-ke ngicela abantwana bendlondlo, ke sime ukushera amaphupho ethu kubantu esiphila nabo. Into engcono yikho lokho, ukuthi ungashera iphupho lakho kulaba uma ukuthi wena abachaza amaphupho, ngoba phela kuyenzeka umuntu ohamba nenzuzo vele uyakwazi ukuchaza amaphupho, ngoba impilo yakhe yonke ingamaphupho, impilo yakhe yonke iphekwa amaphupho, uyaphupha impilo yakhe yonke. So kungcono-ke uma ngabe uzoshera lapho, akakwazi lo muntu, ukude nawe, uyashera amaphupho akho lapho. Mhlawumbe futhi nakhona hhayi wonke, akhona amaphupho lawa angafuni ukuthi ukhulume ngawo, ngoba phela la banemfihlo abantu bakhona, banemfihlo, ziningi izinto eziyimfihlo la okungafuneka uvele uyivule nje uyidedele, ongafanele futhi uze uyikhulume. Ezinye uyabona noma uthi uyaqala uthi uyakhuluma, ziyakubamba, uyabambeka. Okunye kuba nesayini ethile ukuthi no, hhayi, yima manje. Uyabona nje, njengami ngikhulume kakhulu ngoba ngishoda ngomzali. Kahle kahle nje kufuneke singashera amaphupho ethu. Amaphupho uyawashera nabanikazi bempilo yakho, amaphupho uyawashera nama-guides wakho, ngoba uma ngabe ungalibonanga kahle, uyabuzisisa. Hhayi, bese ngizwela-ke labantwana bahamba namakhehla. Amakhehla, Nkosi yami. Amakhehla uma ngabe nje ekubonisa iphupho, wahluleka nje, awabuyeli kulona, awabuyeli, uzoba nenkinga. Uzolokhu ubuzile ukuthi benisho lokhu, ngabe benisho lokhu na, ulokhu ubuzile, ababuyeli emuva. Uyabona into abazoyibuyela emuva, bayakwazi ukubuyisela emuva uma ngabe bekuyibona bafuna mhlawumbe bakunikeze isembatho, sine-decoration, sidecorate-wa ngenye indlela. Uma bebona vele ukuthi abakukhombisanga kahle, bayabuya-ke bezophinde bayenze kahle steady ukuthi udecorate-a kanjani. Kodwa nje iphupho elihlalile lathi wathi awuliboni, lifune, uzolifuna, uzozulithole.
Kuyenzeka-ke kuhamba amaphupha sewukhulile manje usuphupha amabhayi, uphupha izembatho, uphupha amajazi. Lawo majazi lawo ufuneka ulithungise, ulithole. Angithi mhlawumbe kuyenzeka bakunikeze ijazi, uma bekunikeza ijazi bavele bakunika nje, abashongo ukuthi ugqoka nini nokuthi wenze njani, ukuthi wenze njani. Ijazi-ke uyakhuleka ngalo. Uma usukhuleka ngo-12 o'clock loyo nangobani isikhathi, uyakhuleka ngalo, uligqoke, ulibeke lapha, ulihenge kahle. Kodwa kokokuqala uma ngabe usutholile lesembatho leso bakukhombise sona, mina into nje engiyenzile bengifike ngibuye nesembatho sebeqedile ukusithunga, ngibuye naso, ngishunqise impepho yami, ngikhanyise ikhandlela lami, bese ngiyabika kogogo nomkhulu abahlambulukile ukuthi nasi isembatho abanginikeze sona, sengihambe ngabuya naso. Uma ngabe kunento bafuna ukuthi uyenze, bazofika ebusuku bakukhombisa ukuthi uzosigqoka kuphi noma kanjani. Kodwa babengashongo, uzilungile, sibeke lapha endlini, uzosigqokela wena ngelanga uma kuza ukuthi ngiyafuna ukuthandaza ngaso, uzosigqokela. Kwesinye isikhathi amabhayi nawo bafike bakunikeze, kuyadiphenda. Kwesinye isikhathi bakunika mhlawumbe usempophomeni, kwesinye isikhathi bakunika basemfuleni, kwesinye isikhathi bakunika balaba khona. Wonaka emaphusheni ukuthi isembatho sami enginikezwa sona ulo nginikayo ukuphi, ukuphi. Sometimes mina-ke kimi nje kuvele isandla esinginikezayo, kuvele isandla esinginikayo. Kwesinye isikhathi kukhulunywe, yabona nje khona lapha basho khona bathi leli bhayi uzoligqoka uma ukhuleka. Ngalifaka ephusheni, ngalifaka the way bafuna ngilifake ngakhona. So ngenza kanjalo-ke. Lona-ke ilona engilaziyo ukuthi lona bangitshela ukuthi leli uzolenza njani. Ngiyaligqoka-ke uma ngizokhuleka ngaleso sikhathi sami ngo-12, ngiphinde ngiligqoke ngobani. Uma ngikhuleka nje ngiyaligqoka, ngiligqoka. Manje angisaligqoki ngoba sebengitshelile futhi bangitshela ukuthi manje-ke sekufuneke ngilenze kanjani. Angithi ngikhuluma ngesikhathi ngisahamba nami le ndlela yokudideka, ngisadidekile, ngisakhuluma ngayo. Yikho ngisho ukuthi manje angisalifaki ngaleyo ndlela, sengilibeka ngale ndlela abathi angilibeke ngayo. Kusho ukuthi-ke yazi ukuthi okufunekayo uyakuthenga, ama-beads uzobathenga njengoba beshilo. Ufike futhi uwabike, bese-ke bezokutshela-ke emaphusheni ebusuku ukuthi uzolenza njani. Njengami bangitshela ama-beads ukuthi manje usungawahlanganisa ngoba ngangifike ngawabeka nalo lusungulunyana le ntambo le esiwaxhuma ngayo. Bangikhombisa ukuthi usungawaxhuma, usungawafaka manje, ngawafaka. Uma futhi sekufuneka uwakhiphe bazokutshela futhi ukuthi sekwanele. Khumbula mntwana wenzuza ukuthi isigaba nesigaba sinempahla yakhona, sinema-beads akhona, sinazo zonke lezi zinto abakunikeza zona. Lokho abakunika kona manje basho ukuthi kusebenzise manje, kufune ukuthole. Kodwa-ke ngoba bayazi ukuthi uma sesihamba uhambo labo sisuke singenamali, kwesinye isikhathi kuyenzeka ungakutholi konke okufanele ukuthole, kodwa indlela iyaqhubeka. Bayazi, uyabika ukuthi anginayo imali, uyabika ukuthi ngiyacela ningenzele indlela yokuthi mangithola imali, mangithole ini. Usho ukuthi konke lokho ozokuphupha ufanele ukuxoxela umuntu? Hayi, ngiyacela ukuthi masingaxoxi amaphupho ethu, masingaxoxi ngoba omunye uzozibona ngathi yena udlulwa omunye ekhaya, banganini, afika axoxele omunye athi hawu khona omunye ohamba le ndlela kodwa akakuboni lokhu, sekungathi wena manje ungaphezulu noma ungaphansi. Cha, singabantwana bomuntu oyedwa, siyafana, inzuza iyafana, isiphethe ngokufana.
kodwa sihlukiswa amathonga esihamba nawo. Lapho-ke kuzohluka-ke ngoba sihamba namathonga angafani. Uphupha amaphupho akho agcine kuwe ngoba uzothi omunye, mina ngikaze ngiliphuphe leli phupho njengami nje engiphupha ihashi lomoya, iso lomoya. Uzothi yini leyo uma utshela omunye umuntu? Uzothi yini? Umuntu wasekhaya uma umtshela uthi akazi lutho, uyamxakekisa nje ukuthi akaxakeke noma akenzeni. Indlela yakho uyayifuna, uyayithola. Ngiyathemba ukuthi isensi ngiyayenza, ngiyathemba ukuthi ngiyezwakala, ngiyathemba ukuthi niyayibona lento engishoyo ukuthi ake sithi omunye uyasuka uzoxoxela wena lamaphupho. Ake sithi u-clueless, awazi lutho, uyamxoxela uthi akenze njani? Umxoxela nje ukuthi akawagcine kuye. Uthi akenze njani? Uzitshela ukuthi ngokumxoxela sekunjani. Akushintshi lutho. Into ozoyenza nje uzoletha iy'nkinga phekwakho. Into ozoyenza uzoletha okukhulu ngaphekwakho ngoba ukhula nje kule ndawo usuyaziwa ukuthi uhamba nani. Bakhona phela abaziyo ukuthi umuntu ophupha kanje uhamba nani. Abathi unamandla. Ukuze indlela yakho ihambe kahle, ungaxoxeli muntu. Hamba indlela yakho kamoya. Hamba noNkulunkulu, guqa ngedolo, uthandaze, phahla khona lapha endlini. Ngoba kwesinye isikhathi igama lokuphahla, omunye utshela ukuthi fanele aphuma esigangeni, omunye aphuma entabeni. Mina ngizange ngaphuma ngaye esigangeni, azange ngaphuma ngaye entabeni, bengilo ngiyiphahlela endlini. Ngize ngaphuma ngaye esigangeni ngoba besho bona ukuthi hamba othandaza laphaya. Ngaphuma-ke kwi-field, uyabona indawo uma eyisiganga, indawo engenamizi, engasiyona ihlathi, enjani, isiganga, ngathi yini isiganga? I-field, yabona indawo kanjalo ethe ukuphuma nje eduze kwemizi, engekho eduze kwemizi. So ilapho-ke bengifike ngiphahle khona, ngikhulume namathonga, ngelinye ilanga ngiyakhuluma namathonga, ngelinye ilanga ngiyakhuleka kuNkulunkulu. Uyabona nje ngikwenza konke, kodwa konke futhi bekungisebenzela mina. Uma ngithunyiwe, kwesinye isikhathi kuyashiwo hamba othandaza lapha, ngizofike ngithandaze. Uyabona, entabeni ngizoya entabeni. Uma ngithunyiwe, angikaze ngaya ngingathunywanga entabeni. Angifuni ukuqamba amanga, ngikaze ngaya ngingathunywanga. Bengithunywa entabeni ngamaphupho bese ngiya khona. Amaphupho akho ayakutshela. Lalela amaphupho akho, uwalandele, uwabhale phansi, ubone ukuthi okay, ngiqale la, manje sengila. Ngoba kuyeza okukhulu okulandelayo. Lapho uma ungalandela amaphupho akho, kuyeza okubi, lokho kuzofike kukuphathe kabi. Ungafuni ukuthi kuze kufike la kuzoba sawa khona, ngoba uma bekulandelela bekutshela ngamaphupho basiqonde ukuthi thandaza, si-acknowledge ukuthi sikhona, khuluma nathi sikuphendule, buza thina sizokutshela, sondela kuthina, sondela kithi thina abantu esihamba nawe, woza kithi mntwana wethu, sazi ukuthi sikhona. Uyabona umzali uma ekhuluma nawe, efika kuwe kuxoxela izinto, ufuna ukuthi nawe uresponde kulokhu akakutshela kona, ngokuguqa ngedolo, ukhuleke, ngokusondela eduze kogogo nomkhulu. Uyasondela kini abahlambulukile, ungalenzi iphutha, uvele uthi nje ugogo nomkhulu, kuzoza nalaba abayingcolileyo, nalaba abangahambi nawe, ngoba sihamba namathonga. Hhayi wonke womndeni, lawo nje anominathiwe umveli inqanga ukuthi ahambe nawe, lawo ahamba nawe ngelanga lawo uzalwa, njengoba nenzuzana yakuthatha nayo uzalwa, yazalwa nawe. Kunjalo nje, asihambi nawo wonke amathonga asekhaya. So guqa
ubize amathonga ogogo nomkhulu abahamba nami abahlambulukile, bese ushunqisa impepha yakho. Angithi iyashunqa lapha impepha yakho, uthatha nogwayi uyababhemisa ababebhema ukuthi ababheme, uwenza khona lapho phansi la sakuchitha sakuspreda phansi nje, ukhombisa ukuthi ababebhema bazowuza ugwayi. Ababengabhemi phela ngeke ubaqake ngoba bayazi ukuthi fanele ubanelise bonke. So-ke ukhulume nabo ngelanga uyakhuleka until kuze kufike lesi sikhathi abazofika kuwe bakutshele ukuthi isikhathi sethu esifuna ukuthi ukhuleke ngaso nasi. Abeze ukusho ngomlomo ngesinye isikhathi bazosho ngomlomo, ngesinye isikhathi bazosho ngephupho, bakukhombisa isikhathi sabo abasithandayo, abasifunayo ukuthi wena usisebenzise njengami. U-12 o'clock kwakuwuyena ngalesi sikhathi ngisaqala, kodwa bangikhombisa isikhathi engikhuleka ngaso manje. Uyabona ukuthi nasemini ngiyamenza u-12 o'clock, even now ngo-12 ngiyakhuleka, ngesikhathi sami abanginikeza sona ngiyakhuleka. Uyabona nje kuphilwa ngomkhuleko. Yilapho uphakamisa khona ingelosi yakho, yilapho uphakamisa khona bonke abakuphetheyo ababehamba nomkhuleko, yilapho uphakamisa bona ubajabulisa, uyilapho uphakamisa khona inzuza yakho ukuthi nayo ibone ukuthi uyakhuleka, iyabona ukuthi uyazi manje ukuthi kukhona lokho khona, usuyazi. So lalela, sondela, thandaza, acknowledge abantu bakho ohamba nabo ukuze izinto zakho zingabi sawa. Gcina amaphupho akho kuwena nasedayarini yakho ukuze izinto zakho zingabi sawa. Ngiyakuthanda mntwana wendlondlo, ngiyakuthanda mntwana wamakhosi, ngiyakuthanda mntwana wenzuza, ngiyakuthanda mntwana wamanzi. Uzophila emanzini, sikhona ukuphila, sinenhlanhla thina yokuthi siphila ngamanzi. Makube kuhle konke ekhaya, makube kuhle konke kuwe, mawuphumelele kukho konke okwenzayo. Ngiyabonga. Ngicela ungakhohlwa ukulike, usubscribe.